and akunantwana yabo mohleli nathi wena ukhoti kithi ngakuminyaka mara bheka hayi mamela ekugcineni akunantwana ngeke ngathi uyintwana kimi ngeke ngajepi intwana kimi ngeke ngathi uyintwana kimi hayi bro akunantwana yini njengoba promile akunantwana Just ibela la kunantwana irespect sawudinga ke ngomdalo bona irespect Uyabona sonke sibema sonke. la siyalingana senza yonke masida isonke siyalingana masida siyalingana ngitshela so plus leave that thing akekho umuntu osmart akekho umuntu osmart ishenge amakhaya ibhari ka awubhemi ngamakhaya hayi kimoto tshontshiwe nga Sidlela inyama. hayi Sidla imali yakho. amathipa belunga sikhala akuna namathipa belunga sikhala ayishile Imali. no babangani bakho umngane amaphoyisa ngithi no babangani bakho abangani bakho msopukasi this nigga is snitching on us abangani bakho okay abangani bakho this nigga is nawo snitching on us manje usho itsine sibancane itsine yasilwisa snitching on us Yasnicha. snitching on us yeah kati Kuzana umalume. awufuna ukuseka Hayi mo. abone ni cheese paper kanjani soprasa ngikile la ayangoza khotibani Kushana sipamekhaya. amathala yavuka umathala Kushana sipamekhaya. ozolala la etshanini nayetshani what's a personal action let's see personal sazi ukuthi siblomile yazi mina ngizokubekana yabona